Sephetho zange ngibone ifoni nje. Azi ngibona ifoni mina la. Ungicingisa phetho. Azini. Asizame ifoni le. Ish. Kufanele njalo sobabili sinamafoni. Anginayo ifoni. Mwaqala ifoni. Themba mina. Abo mozefonela manje uzovela bale yakhulula umuntu oseyithathile. Yazini, uzivele ngemaphoyiseni. Awuqala amaphoyiseni umuntu ethethe uzovela bale yakhulu. Konzenza njani? Yazini, ubusala ucinga la. Mina vele khona la ngisakhona mphuthu mina. Gadla mina. Hola. Awusebenza anginazi manje ngibela kodwa 15 rand na iphone. Huawei lapha ngitshasha 15 rand. Ngibela anginayo. Manje 14. Let's go. Small. Yintsha 15 rand. Lo mthetho uyadlala lo. Abendlini bazogcwala ngami. Yes. Hayibo. Lo. Siyakhala. Hello? Hello. Hello? Hayibo. Wena namba yami? Foni yami leyo. Foni yami leyo. Hayibo le phone mina ngiyithengile mina. Angithengi ifoni yami leyo. Bathi bafuna ifoni mina akukhombeza into othatha amafoni mina le phone ngiyithengile. Hey, angibuzanga next foni yami leyo. Hayi bafongeke mina ngizwe ngawe. Bob, yes. We good, ayy, inside of the street, I'm dicing, ayy, give me the keys, I'm dicing, ayy, full of cheese, I'm dicing, ayy, cover the steez, I'm dicing, ayy, I go ning, I'm dicing, ayy, bring us a bean, I'm dicing, ayy, I'm trying to cream, I'm dicing, my niggas, it's seen, I'm dicing, ayy, put down my days, whoa, huh, when I'm a pig, ayy, straight to the head.